abekho abantu abayingozi njengabelungu, because asikho isizwe esifana nalesiya esizonda abantu abamnyama ngalolu hlobo, ngenxa yomona nangendlela ukuthi uNkulunkulu enganza kwethu wasipha lesizwe zonke izinto, because isona sizwe uNkulunkulu ayesithembile. Ingakho uNkulunkulu ayiphelelisa kumuntu omnyama, wamnikeza zonke izinto, wamnikeza amanzi, wamnikeza umoya, wamnikeza umhlaba ukuthi akwazi ukuphila kule planet esikuyona. Ufike zona ihlakaniphi lezi sasikhipha emasimini, sasikhipha egejini. Saqala manje sa-challenge abazali bethu ukuthi mawuzala ingane thatha ingane uyise eklinikhi yokhona, ukuze ingahlaselwa isimungumungane, ukuze ingahlaselwa isifo sovendle. Umbuzo uthi ugomelani uphila? Ngokuthi abazali bethu kuningi abasatshiswa ngakho, baqala abafakwa lento yenkolo ukuze bathambe, base beqala babona abelungu bewonkulunkulu. Bazikhohlwa abazali bethu ukuthi uNkulunkulu uzirepresente ngabo, basithatha basise emaklinikhi bengekho aware ukuthi njengoba siswa kula maklinikhi siyoncishiselwa insuku zethu zokuphila, because labathakathi bayazi uma bekufaka le vaccine yokugoma wena uthi uvikela isifo, kanti bona bayazi ukuthi lento uzokhula naye egazini, then mase sekuhamba iminyaka ibisiya kuvukela siqhamuka ngezifo ezihlukahlukene. Siye simangaleke masibona kukhona abantu abamnyama ababehind abelungu, becabanga ukuthi abelungu banendaba nabo. Abelungu abanandaba nomuntu omnyama. Babengeke abelungu bakuvikele ngezempilo zabo ekubeni ngakulolu hlangothi babuye bazokwenza lento ye-depopulation, banciphisa isizwe esikakhulukazi simnyama, because bona bayifew kunathi. Ingoba-ke nganza kwethu masikhuluma ngalento yokuvuka sithi abantu abavuke before it's too late, isona sikhathi sokuvuka. Umuntu uNkulunkulu umkhande wa-strong, wamnikeza ne-immune system e-strong ngendlela exakukwenza, because i-immune system yomuntu iyona eprotect umuntu ngamasosha omzimba. So umuntu-ke megulu bekwazi ukuyihila. Okhokho bethu masigula bebekwazi ukusihila ngeyihlahla na yonke lento, because yonke lento ayifakiwe ama-chemicals. Benze njani? Bayiremova lezi zinto kithi, bafaka amatele ey'nkomeni, bafaka uphenyane ey'nkukwini, baqala bafaka amagciwane emanzini. Waqala watshela ukuthi uma uyokha amanzi ungawaphuzi, ungawafakile ujiko, ungawaphuzi, ungawafakile, because besingazazi into zama-germs, izinto ey'fike nawo, bese beqalile ukusihlasela ngalezi zinto. Uyabona? Waqala manje wezwa kuthiwa kuno-cholera, kuney'chenene. Yabo, izinto ekade zingekho. Abantu kade baqala bebhukude ezibeni, bephuza amanzi angcolile, abanye bayachama ngenhla kuyaphuzwa ngezansi. Bengaguli abantu. Yabo, bagenerate lento yama-germs, afakwe emanzini. Baqala abantu uma bephuza amanzi baba ney'chenene, baba no-cholera. Kwaqala kwafakwa le agenda ey'koleni eqwashiswa ngo-cholera, qwashiswa ngey'chenene. Kwaze kwafikwa nakulento yokuthi manje siqale siqwashiswe-ke manje sesibolelwa amazinyo, kanti namazinyo abe-strong amazinyo omuntu omnyama, but ibona bafike nalento ukuthi abola amazinyo abantu abamnyama. Baqala-ke bafaka i-agenda-ke ey'koleni-ke njengoba ngichaza, kwangena neyoma-Colgate. Siyakhumbula bekuye kufike nomama-Colgate ey'koleni, sizofakwa lento yokuthi asinakekele amazinyo siwahlanze, kanti bayazi ukuthi kwi-Colgate bafake into ezobuya izobulala i-dead eye yethu, lento esiyibiza nge-fluoride. Ihamba-ke lento nganza kwethu, baqala-ke manje basilethela ne-education. Wathathwa manje kubazali bakho wawufakwa esikoleni ukuthi ugadwe i-system, ibisikuguqula umqondo, ikutshontsha umqondo wakho kancane kancane. Yabona, uyaqamba uyophuma ko-matric, umqondo wakho usuguquliwe, usubheke phansi, uphendukeze. Yabo, umqondo wakho ubusuqala ubaversus abazali bakho, qala ubona abazali bakho sebe ama-barbarian, because sathemba ukuthi sithi uma sisilethela i-education sizosilekelela. Akwazi umthakathi ukuthi angafika kuthakatha bese ezokunikeza ikhambi. Lo muntu usuke vele kuthakathela ukuthi uze kuyena, then bese kunikeza umuthi ukuthi-ke uzibulale wena, kunikeza umuthi wokubulala. Ingakho ngithi asivukeni nganza kwethu manje siqale sibuke ukuthi zonke lezi zinto ezayinikezwa abazali bethu zayizosilekeleka yini. Bangakho abafika ku-50 manje, bangakho abafika ku-60, 70, suphila ngomusa, kanti abantu kade bephila bafika ku-120. I remember ugogo kamama ozala mina washone no-120 years, senamehla green. Yabo,
esakubona kodwa. So lezi zinto ziqala ukuthi zisihlasele mase kufika laba abagama ngezandla ngoba sakholela ukuthi bawuNkulunkulu namanje basaqhubeka la babenza khona kubazali bethu basenza nakuthina sebekushintshile konke okwenzakala kuyisimodel uthi uhleli ku-TV uveze lo KFC uveze lo pizza zonke lezi zinto kanti ngale mase uyoyithatha lezi zinto sifike zixabane nomzimba wakho because sesiphuciwe phela sakhishwe egejeni sakhishwe emhlabathini sakhishwe emanzini ethu ahambayo nemfula aphuzwayo amanzi apure namhlanje obani abaphethe amanzi obani abacontrol amanzi ibona obani abacontrol umhlaba ezokutshala ibona obani abacontrol umoya ibona sinani thina sisenalutho ingakho ngithi asivukeni because abantu abaningi bacabanga ukuthi ukuphuma kule system yabacindezeli ukuthi siphume ngepolitiki kanti ukuphuma kule system yabacindezeli ukuvuka sivuke because salaliswa ngokuthi sishawe ngokwengqondo yalaliswa ingqondo yethu yaphendukezela namhlanje ingane eziningi ifundile iphuma ema-university sihlele emakhaya sinayo imisebenzi because isitha sihlezi si-20 step ahead sasazi ukuthi wena nje kusenkulisa ukhulu esikoleni uye-university uyothi uphuma lapho so bese siqhamuke nenye i-technology entsha njengoba ubona namhlanje sinenkinga yani yama-AI manje iwona sethatha over yabo so kusho ukuthi ngenye indlela imfundo yakhe isi-expired so kufuneka sivuke-ke ingane zakwethu sazi ukuthi isitha si-operator kanjani yabo uma ukuthi abazali basithatha bayosigoma sasiyogomelana isingaguli asingaqhubeki siyogoma iy'ngane zethu sigomelane iy'ngane zethu ingaguli sizokhumbula nange-COVID-19 abantu abaningi bayagijima besatshiswe ngama-TV smartphone zonke izinto bathi babalekele ekutheni bayogoma kanti isitha sicuthile nje sesime nento ezokubulala yayizwa loo nto leyo uma ukuthi sathathwa safakwe ey'koleni kodwa kusisebenzelanga lokho siqhubekelana nokufaka iy'ngane zethu ey'koleni why singa-create yethu education ukuthi sifundise iy'ngane zethu ulwazi yabona sifundise nangomhlaba nangokulima because ayikho into enemali njenge-farming ingane zakwethu